Sanibona bafethu uvane lo ngizokhuluma igame ebalekile Orlando Pirates ezoyidlala kule weekend. Orlando Pirates izobhekana nePyramids FC. Yabo. Nje izobhekana nePyramids FC. This is a must win game for Orlando Pirates because if we win la ekhaya sizokwazi kuba yena advantage mase siyodlala le away against iPyramids FC ukuthi sikwazi mhlambe maybe si defend lawo ma goals esiwakorela ekhaya. Yabo. Sikwazi ukudlulela kwamanqamu sibhekane neteam ezoba kwifinal between Mamelodi Sundowns neAl Ahly FC. Igame le izodlala ngomhla 19 April. Ama-tickets ase-available. Igame izodlala e-FNB Stadium. Yabo. Mina ngikhumbula kahle I did a video kwaphambilini ngikhuluma ukuthi ivenue ishintshiwe. Yabo ivenue ishintshiwe so yodlalwa le FNB Stadium. I-stadium lesijwayele ukusebenziswa iKaizer Chiefs. Mukhumbula kahle igame bekuthiwa lama games lawa ama semi-final first legs bezodlala ngolesihlanu. Yabo asehlehlisiwe ngiyasadlala ngolesihlanu bafethu kulabo abebenza ama arrangements ukuthi ama games azodlala ngolesihlanu cancela lawo ama arrangements. Igame isizodlala ngomgqibelo. Igame iSundowns izodlala ngomgqibelo neAl Ahly mase ukuthi Orlando Pirates same izodlala ngomgqibelo nayo. Yabo Orlando Pirates izodlala ngo6. I think Sundowns izodlala la ko 2-3 if I'm not mistaken, but you can confirm with the page le Sundowns. Go and check isikhathi lapha abasibhalile, but ke Orlando Pirates izoqala ngo6. Yabo 6 o'clock Orlando Pirates will take on iPyramids FC ebusuku ngo6 ntambama lapho. Yabo and abantu abaningi bayakhala bathi why Orlando Pirates idlala against these North African teams ebusuku. Uma usubheke most ama games Orlando Pirates wadlalile against these North African teams, they've taken them ebusuku. If I'm not mistaken, when they played away against the Al Ahly, they've beaten Al Ahly when they were playing ebusuku. When they played against the MC Alger, they beaten the MC Alger when they bedlala ebusuku. When they played against the CR Belouizdad, they beat the CR Belouizdad bedlala ebusuku. So Orlando Pirates, they are used in playing ebusuku. Yabo nami I prefer Orlando Pirates mizodlala ebusuku because I feel like ibhoke ziyakwazi ukuvuka kahle. Yabo amathambo ahlangana kahle ebusuku. That is where we see ukuthi kahle kahle mapha ama opponents emile siwashaya. Medlala mina I feel like i-team yami vele ikhathale nje angazi noma mina yini. But I prefer Orlando Pirates edlala ebusuku because these guys play well when they play at night. Yabo yibhoxa ngempela. So bafethu ngiyabanxusa abantu ukuthi bathenga ama-tickets bafike ngobuningi bazosupport Orlando Pirates. Yabo bathenga ama-tickets. Like ngifuna sigcwalise lenkundla le. Yabo gcwalise nje lenkundla, fill up FNB Stadium. Fill up FNB Stadium bafethu. Go and buy your tickets. Go and buy your tickets. Tickets are available. Go to page Orlando Pirates. There's a link there. You can go and purchase your tickets. Yabo, let's fill up FNB Stadium bafethu. Let's beat Pyramid FC. Yabo, mele siye kwi-final. Njoba siya kwi-final, usizo ke solithola kunina as ama-fans. Ama-fans iwona azosinikeza usizo. Yabo, noma uyisupport iKaizer Chiefs, cela ufike lapha usupport Orlando Pirates. Ngiyazi vele anizwane Pirates, but this is a South African team that representing South Africa lapha ku-CAF Champions League. Ni-Sundowns nayo represent, but come and fill up i-FNB Stadium bafethu sanxusa ngempela niyisize Orlando Pirates. Yes, that's a big venue. Inkulu kakhulu bafethu FNB for Orlando Pirates ukuthi fill up. I don't wanna lie. Yes, Orlando Pirates ina ama-fans amaningi, but i-FNB that's a big venue for Orlando Pirates to fill up. So I hope the fans will show up and support the team. Yabo. I hope the fans will show up and support. As bengizoba happy kube le game mhlambi lethu la eMoses Mabhida Stadium. Yabo, stadium this is sikhona, si available, and the Durban fans agcina ukulibona ibhola elikhulu eliqhamuka from Johannesburg teams. Yabo njengo Pirates or Kaizer Chiefs. So ama-fans abezofika ngempela i-support Orlando Pirates. So taking the game FNB, that's a big venue. Yabo, it's a huge issue for ngempela for Orlando Pirates because i-team njenge-Pyramids kumele sikwazi ukuyifakela i-pressure. Kumele sikwazi ukuthi mizodlala nathi nje ibona ama-fans amaningi. Yabo, manje izodlala angazi ngempela, but ke ngiyajabula ukuthi le game bakwazela ukuyisusa kulesihlanu because lesihlanu bekuyiphasi bayisa komgqibelo. Umgqibelo abantu abaningi bazobe free. Yabo, kuzobe nje kuyi-holiday bafethu, abantu abaningi bazobe bengayile emsebenzini. So thenga ama-tickets akho uyo support i-team, kumele siwine le game le. Phumile ama-tickets available.